UHagayi wokuqala. Ngomnyaka wesibili kaDariyu inkosi ngenyanga yesithupha ngosuku lokuqala lwenyanga lafika izwi likaJehova ngesandla sikaHagayi umprofethi kuZerubabele indodana kaSheyalithiyeli umbusi wakwaJuda nakuJoshua indodana kaJehosadaki umpristi omkhulu, ngokuthi, usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, laba bantu bathi, akukabi isikhathi sokuza, isikhathi sokwakha indlu kaJehova. Kwase kufika izwi likaJehova ngoHagayi umprofethi, lathi, kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembesiweyo, le ndlu iseyize. Ngalokho usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, bekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Nihlanyela okuningi, ningenisa okuyingxosana, niyadla, kepha anisuthi, niyaphuza, kepha ananeliswa, niyembatha, kepha akakho ofudumalayo, ozuza imali uyizuzela isikhwama esibhobokileyo. Usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, bekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Khuphukelani entabeni, nilethe imithi, nakhe indlu, ngiyakuyenamela, ngikhazimuliswe, usho uJehova. Nabheka okuningi, bhekani, kwaphenduka okuncane, lapho nakuletha ekhaya, ngakuphephetha. Ngani na, usho uJehova Sebawothi. Ngenxa yendlu yami eyize, nina nisagijimela, kube yilowo nalowo endlini yakhe. Ngalokho izulu livinjelwe kungabe kusabakho mazolo, nomhlaba uvinjelwe ungabe usaba nazithelo. Ngase ngibiza ukoma phezu kwezwe, naphezu kwezintaba, naphezu kwamabele, naphezu kwewayini elisha, naphezu kwamafutha, naphezu kokuvezwa ngumhlaba, naphezu kwabantu, naphezu kwezinkomo, naphezu kwayo yonke imisebenzi yezandla. UZerubabele indodana kaSheyalithiyeli noJoshua indodana kaJehosadaki, umpristi omkhulu, nayo yonke insali yabantu balalela izwi likaJehova uNkulunkulu wabo namazwi kaHagayi umprofethi, njengokuba uJehova uNkulunkulu wabo emthumile. Abantu besaba phambi kukaJehova. Wayesekhuluma uHagayi, isithunywa sikaJehova, ngesimemezelo sikaJehova kubantu, wathi, nginani, usho uJehova. UJehova wavuselela umoya kaZerubabele indodana kaSheyalithiyeli, umbusi wakwaJuda, nomoya kaJoshua indodana kaJehosadaki, umpristi omkhulu, nomoya wensali yonke yabantu, bafika, benza umsebenzi endlini kaJehova Sebawothi, uNkulunkulu wabo, ngosuku lwama-24 ngenyanga yesithupha ngomnyaka wesibili kaDariyu inkosi. UHagayi wesibili. Ngenyanga yesikhombisa ngolwama-21 lwenyanga izwi likaJehova lafika ngesandla sikaHagayi umprofethi, lathi, ake ukhulume kuZerubabele indodana kaSheyalithiyeli, umbusi wakwaJuda, nakuJoshua indodana kaJehosadaki, umpristi omkhulu, nakuyo insali yabantu, uthi, ngubani oseleyo phakathi kwenu owayibona le ndlu ekukhazimuleni kwayo kokuqala? Niyayibona injani manje na? Ayinjengento yalutho emehlweni enu na? Kepha qina manje, Zerubabele, usho uJehova, ube namandla, Joshua, ndodana kaJehosadaki, mpristi omkhulu, niqine nonke nina bantu bezwe, usho uJehova, nisebenze ngokuba nginani, usho uJehova Sebawothi. Isithembiso enganinika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe nomoya wami kuyakuhlala phakathi kwenu, ningesabi. Ngokuba usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, kusezakuba yisikhashana nje, ngizamazamisa amazulu nomhlaba, nolwandle, nomhlabathi owomileyo, ngizamazamise nabo bonke abezizwe, kufike okunxanelekayo kwabo bonke abezizwe, ngiyigcwalise le ndlu ngenkazimulo, usho uJehova Sebawothi. Ngelami isiliva, ngelami igolide, usho uJehova Sebawothi. Inkazimulo yokugcina yale ndlu iyakuba nkulu kuneyokuqala, usho uJehova Sebawothi, nginike ukuthula kule ndawo, usho uJehova Sebawothi. Ngolwama-24 lwenyanga yesishiyagalolunye ngomnyaka wesibili kaDariyu izwi likaJehova lafika kuHagayi umprofethi, lathi, usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, ake ubabuze abapristi ngomthetho, uthi, uma umuntu ephethe inyama engcwele emphethweni wengubo yakhe, ethinta ngomphetho wakhe isinkwa, noma ukudla, noma iwayini, noma amafutha, noma yikuphi ukudla, kuyakuba ngcwele na? Abapristi baphendula bathi, cha. Wayesethi uHagayi, uma ongcolile ngesidumbu ethinta noma yikuphi kulokhu, kuyakungcola na? Abapristi baphendula bathi, kuyakungcola. Wayesethatha uHagayi, wathi, banjalo laba bantu, sinjalo lesi sizwe ngaphambi kwami, usho uJehova, injalo futhi yonke imisebenzi yezandla zabo, nalokhu abakusondeza khona kungcolile.
Ake nibeke ezinhliziyweni zenu manje, kusukela kulolu suku nangaphambili, ukuthi kungakabekwa itshe phezu kwetshe ethempelini likaJehova, kusukela kulezo, lapho kwayiwa enqwabeni yezilinganiso ezingama-20, kwakuyishumi nje, nalapho kwayiwa ezikhamweni zewayini ukukha izitsha ezingama-50, kwakungama-20 nje. Nganishaya ngokuhamuka, nangesikhutha, nangesichotho kuyo yonke imisebenzi yezandla zenu, kepha nokho anibuyelanga kimi, usho uJehova. Ake nikubeke ezinhliziyweni zenu, kusukela kulolu suku nangaphambili, kwasosukwini lwama-24 lwenyanga yesishiyagalolunye, kwasosukwini okwabekwa ngalo isisekelo sethempeli likaJehova, yebo, nikubeke ezinhliziyweni zenu. Imbewu isesibuyeni na? Cha, imivini, nemikhiwane, namapomegranathi, neminqumo akuthelanga, kepha kusukela kulolu suku ngiyakukubusisa. Izwi likaJehova lafika ngokwesibili kuHagayi ngolwama-24 lwenyanga, lathi, yisho kuZerubabele umbusi wakwaJuda, uthi, ngiyakuzamazamisa amazulu nomhlaba, ngikumbuqele isihlalo sobukhosi semibuso. Ngichithe amandla emibuso yabezizwe, ngikumbuqele izinqola nabakhwela kuzo, namahashi ayakuwa nezinkweli zawo, kube yileyo naleyo ngenkemba yomfowabo. Ngalolo suku, usho uJehova Sebawothi, ngiyakukuthatha, Zerubabele, nceku yami, ndodana kaSheyalithiyeli, usho uJehova, ngikwenze indandatho, ngokuba ngikukhethile, usho uJehova Sebawothi.